Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Ezulu, umgwenyaka umsavukazi Mvuleni intokazi ezala uMamkhize. Namhlanje ngivakashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Sike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Njani sis? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami sis wami. Ngi-right nami. Yebo. Awungitshele ke, ubuya ngokuhlala? Ngisuka eNew German. eNew German. Yebo. Eduze nase Lindelani. Yebo. Oh okay. Yini special nge-New German? Indawo nje ekhululekile, epholile, abukho ubugebengu obuningi kakhulu ngase-New German. Oh okay, kodwa sikhona izinto ezinhle. Azikhona. Phela umnyana wami ufuna isithembu. So ngingaza ngizoqalaza ne. Hawu zigcwele. Ikube wazi. Okay, so kwenzakalani? Thela imfihlo. Imfihlo enginayo namhlanje, inkulu kakhulu nami siyangisinda emahlombe ami. Angisazi ngizokwenza njani. Okokuqala nje ungakayisho, wayephila nemfihlo. Isemhlabeni la abantu hlezi siphila nazo impilo. So manje ukhathele. Sengikhathele iyangisinda ndakusalaleki. Kusalaleki. Okay, ufihleni, ufihlele ba? Ngifihlela umuntu wami. Person. Yebo. Wakho. Ntombi Personal yami. person. Yebo. Senesikhathi singanani nonke? Sewu5 years manje Oh sijona. okay. Yebo. Injani relationship Hayi right ngimphethe kahle nje nawe ngiphethe kahle. ngaphandle kokuthi unemfihlo? Yebo. Okay, so lemfihlo waqala umfihlela yona nisaqalisa ukuba nonke noma into nje eyenzeke manje? Imfihlo nje soloke nje saqala ukujola mina naye. Soloke saqala. Oh. Hawu, ufihla kanjani kodwa isikhathi singaka? Nami iyangidla engakho nje ngisho ukuthi iyangidla lento ngaphakathi. Ngakho ufuna uyikhipha today? Ngakho ngifuna ukuyikhipha nje today. Yo, okay. Wenzani ke? Noma kwenzakalani ke mhlambe ke ngephutha ke? Imfihlo le ukuthi ngijola nomama omdala nginami. And lo mama lo uyena ongenzela yonke into. Uyena ongithengela imoto, uyena ongigqokisayo. Ngimuhle nje uyena lo mama lo. So umuntu wami yena ucansi mina ngiyasebenza, ngibe ngasebenzi. Wazi ukuthi usebenza kuphi? Wazi ukuthi ngisebenza kaMasipala. Oh, okay. Kanti angisebenzi. So mekuvakashele akazi yini kufika isikhathi ukuthi kufanele uvuke ugqoke uniform emsebenzini? Hayi cha, ukuthi ngihlezi ngihamba nje ngimina ngidrive imoto yami nje kahle. Yebo. Usuku uyapi mawungasebenzi? Ngisuke ngihamba ngeke kuyena phela lo sugar mama. Umama lo. Umngakanani mama? Umdala lo mama, ukhulile. Ushame imingaki? Hayi Jesus show. Ukhulile nje ucisha Akakuzala. lingane, yebo ucisha lingane noma wami impela. Hayi. Okay, so yini ekubeka kushuka mama? Angazi noma mhlambe ngangithanda ukuthi ungenzela izinto kahle nje unikeza uthando yonke lonto. So ngixolisa ukujula but so isimo sakhe sempilo mekuza ngase lokhuzana unjani? Isimo sempilo. Kanjani? Akukho ukuthi ikhulile. Cha. Intombi nje encanyana. Yebo. Uyangizwa kodwa? Ngiyakuzwa. Ngithini? Ukuthi akakhombisi ukuthi umdala kakhulu. Yebo hayi. Unomzimba nje omncane, wazi uyijethi mhlawumbe. No, ngisho ngokujula ke manje mase ninoba u2. Angisho ngokubukeka ngisho. Okay, kulungile. So, uphethe kanjani ke ngaphandle kokuthi ukunikeza imali? Hayi, unginikeza Lukhona lonke uthando, yebo uyangithanda yena. Ngisho nje uyangithanda. Uthi bapha untanga bakhe? Noma angazi ukuthi yini vele wathanda mina nje. Ngimncane angazi. Ngeke. No, angikujaji. Yebo. But into engifisa ukuyazi mina ukuthi angazi noma ngingene noma ngingangeni yini but khona la ngifuna ukuthi konke engifuna ukuyazi umehluko phakathi kwakhe umama nosisi lo ocisha lingane nawe. Yebo. Kodwa ke it's fine. Mhlawumbe angivumelekile no producer ungibuka kabuhlungu. So usisi lo othandana naye ucishe abe nganga nawe injani personality yakhe? Uma ufuna ukuzomtshalela izinto enje uzokuthatha kanjani suka manje ke phambili?
Mhlawumbe uzongizonda, noma uzongizonda nje. Kodwa nje mina bengifisa ukumazisa ukuthi isimo sesikanjani, yabo. Ngoba inkinga lo mama sengimithisile and akusekho ukubaleka. Akusekho Uneshow engakanani umntwana wakho? engineshow. Ngoba phela ulala nami ngedwa lo muntu lo. Wedwa? Uneshow engakanani wedwa? Ngisho noma Awuhambi naye zonke indlela ayihambayo. yebo. Pho wazi kanjani ukuthi ulala nawe wedwa? Ngoba isikhathi esiningi uhlezi nami. And usisi lo shuthi isikhathi sakho naye sincanyana ukudlula Yeah, sugar mama. yeah. Uyamthanda kodwa? Yebo ngiyamthanda. So imali oyithola ngala ku sugar mama uyona futhi lo uphinde uqhube ngayo relationship ngala? Yeah. Shuthi uyanondla noba u2. No. Sisi lo ucishe lingana na. No ngexolisa ibe kanjalo. Okay. Shuthi ngifike ngithini-ke kanti uyena olibhekelelayo wena ukuthi wena ubhekelele usisi lo. Ungayibeka kanjalo yebo. Uyazi Uba yena ulo umama umdala cha akazi. akazi ukuthi unentombi Akazi. usuno 5 years no girl. Akazi. Awuyafihla yo. Ayifihla gaga. Akazi impela. So mangase kwenzeka bahlangane nje uzothini? Angenza short akwenzeki lokho. Ay cha uyafihla bo. Manje unesikhathi singakanani azithwele mama? Sorry ma. Unesikhathi singakanani azithwele ushuka mama? Useno I think ise 5 months or 6 months lapho. Oh sezobeletha Yeah, sekusondela. yeah. Umntwana uzomnakekela kanjani? Uyasebenza. Njengobaba. Mina ngizozama ukuthola amatoho nje ngihambe ngiyosebenza then ngiqhubeke naye lo sugar mama ngoba phela sesiningana. So uyimisela ngokuthi abo sugar mama kuphelele lapho ayikho nje into ofisa ukuthi mhlambe Ngimshade. uthandi. Wena ufisa ukushada lo Ngifuna mama. ukushada. Uzomshada kanjani pho? Ekhona no baby mama la. Ingakho nje mina ngicabanga ukuthi sugar mama ngimazisa ukuthi mina ngifuna ukushada nomuntu umuntu. Ngimiyeke. Hey. Manje angazi uzongibheka kanjani umuntu wami esazi ukuthi mina ngijola no sugar mama. Cela simfoneleni simuze ukuthi uzothini. Kunzima. Is the Black Life TV? Yebo sawona, Yebo kunjani? ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStofuza la ngamandla from iBlack Life TV. Alright ukuthi singakhona ukukhuluma? Yebo ngiyakhuluma. Alright, ngihleli no personal person wakho la e-studio udinga ukukhulumisana nawe bengicela umlalelo. Oh, okay, ayinkinga. Ngakhuluma. Unjani sithando sami? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami baby. Sithando sami nginemfihlo la ekade ngase ngikufihlela yona nje. Lokho esaqala ukuthandana. Hayi, angisazi usuyangifisa manje. Ngifisa emalana nani le? Sithando sami, ngiyazi lento le ibhlungu and inzima. Nami sengikhathele ukuyifihla. Akusalaleki ebusuku. Shuthi into enkulu leyo. Awusheshe ukhulume bandla ngaze ngiquleke ungakayishi. Sithando sami, zonke lezi imali ezengihlezi ngikunika zona ziqhamuka kumuntu engisuke ngithandana naye omunye omdala. uSugar mama. Umdala uthandana naye? Yebo mina yabo nje angisebenzi nhloba angisebenzi. Le moto engidrivayo ngathengele yena lo sugar mama lo. Cela ungangihlengisi bandla. Ngempela. Hayi. Wena usilame sugar mama wena. Shuthi kahle kahle imini isilima la. Cha, awusona isilimo. Awusona isilimo. Mina ngazi ukuthi uyasebenza, ngazi ukuthi imoto yakho. Namhlanje ungitshela ukuthi sugar mama ndelo sugar mama. Yebo nami baby bengisaba ukuthi ngikutshele yonke lento lesaqala ukujola. Ngangingazi ngizothini. Shuthi imake usugar mama usefike esikhathini esingakanani kuwena? Lokho esaqala nje mina nawe kwazana ubekhona. Yo. Shuthi nje sonke isikhathi mina ngenza isilima mina. Uyena nje lo hleze nginikeza imali
iy'mali mina ngitshe nginike wena. Angisafuni ngisho ukukhuluma nje nalento bandla. Ngicela bandla ukuyivalela ifoni manje. Ungalivala ifoni mama. Njengoba Ukuvala ifoni angisafuni nje Lalela, ukukhuluma ngale ndaba manje. Angifuni lalela, ngisho ukulalela-ke manje. lalela. Yabo njengoba ngikhetha ukuyikhipha nje le mfihlo namhlanje. Njengoba kade ngitshethi yangisinda. Yabo nje bekumele uhlale naye esifubeni kanjalo. Ngi-right-ke nje manje. Inkinga ukuthi sengimithisile lo mama lo. Ungayivali. Ungalivali. Usungimithise ngisho nokummithisa futhi. Hey. And Imake. yeah. Mina yini ekusamele siqhubeke sizwane ngayo wena usumithise ngishuka mama. Ngishuka mama uyamthanda. Lutho mina ngithanda wena. Ngithanda wena mina ngifuna ukushada nawe. Umuntu osuke ufuna imali kuyena ubungasebenzisi ngani protection. Hey besisebenzisa esinye isikhathi sibe singayisebenzisi. Shothi uyamthanda lo muntu. Ngeke ulale nomuntu ongamthandi ungaprotective. Shothi uyamthanda. Yabothi mina isilima lapha. Awusona isilima. Ngikhohlwa wena uqhubeke noshuka mama wakho nengane yakho nengane yini leyo. Manje asekuzinto enkulu manje ingane ayikho nami into ezomele ngiyenze. Ngicela bandla ungixolele. Hayi mina angiboni nje okwamanje bandla. Ngicela bandla ungixolele. Ngeke angiboni nje kwamanje. Sisazokhuluma kahle ngale ndaba le mabe ngifika ekhaya sisengikubona. Sonke lesikhathi nje mina ngenza isilimo. Yazi kubhlungu mama. Hayi ngiyayivala ke le phone manje sengi-right. Sema kakhulu mama isikhathi sakho. Ube kahle. Yebo ngiyakuzwa. Yo. Usizwa kanjani ke sumtshelile? Uqinisa. Khona ngizizwa ngikhululekile kodwa ngisaphatheke kabuhlungu nje ukuthi ngimfihlele le mfihlo isikhathi eside kanje. Eside kanjena. Eish. So awungitshele yini wena obumhlangabeza ngayo uShuga mama? Cause yena kuyacaca ukuthi ubeyikhipha imali but wena yini obuyenza nawe ubuyibeka phezulu kwetafula kwi relationship yenu? Hayi abenganiqamba manga ayikho. Ayikho. Mina nje bengimnikeza isikhathi sami nje asidinga kuphela yebo. Nothando kuphela. Ngoba yacaca ukuthi intade ifuna uthando. Oh befuna uthando. Uthi uxoshwe yini kwi relationship yakhe ya previously? Wafele ulokhuzi. Oh baba setha kade shadile? Yebo beshadile. So hayibo. So ubungasabi nje usaqalisa ukumazi ukuthi mhlambe ngenze ukuthi umyeni wakhe washona esithixile sibaya? Khona ngaba nokusaba ngisaqala ukumazi kodwa ngabuya ngabona ukuthi hayi Angathi akenza ngalutho. ngathi ayenza ngalutho. Wagcina usumthanda kodwa uShuga mama noma? Yebo ngagcina sisengimthanda. Hayi ukuthi uthanda imali yakhe. Yebo. Yo. Inzima. Hayibo inzima. Inzima ngiyazi. Inzima and okuwese ke manje kuze nomntwana. Eish. And umntwana kufanele usifake isandla financially. Yebo. Ukubonisa ukuthi ubaba wakhe. Yebo. Nami nje kuyomele caca ngibe indoda ngihambe ngiyofuna umsebenzi. Ngoba phela sekukhona ingane. Yebo. Apha ama siblings amntwana wakho lozayo? Akhona. Bangakanani? Sebekhulile nabo. Sebekhulile. Badala nje bena. Ukhona ucishile ngane nawe? Yebo khona. So Uhlala eNanda yena. Bona bazizwa kanjani ngokuthi ukhona njenge step father or should I say angazi fa ngithini yazi? But ukubona engazi sibayiphatha kanjani mekuza ngakuwena? Ngathi abangifuni. Ngathi abakufuni. Yeah. Bahlala nayo mama? Abahlala naye. Oh uma mhlale ayi1. Nomuzi wakhe mama. Oh okay. Yo so why bungasebenzisi protection ke? Kwesinye isikhathi bengifike ngiphuzile yabo. Ngasithola isikhathi ukuthi ngisebenzise protection. Bomdinga kodwa lo mntwana? Bengekho ready. Umanje siqhamuka nje. Yeah, but ko obvious ukuthi if awuzivikeli
So umdinga unganakile ukuthi uyamdinga. Eyi, semele ngiqine idolo nje hambe ngofuna umsebenzi manje, ayikho le. Ayikho indlela. Ayikho le. Kufanele uzibonise ukuthi ubaba ngeyithukuthuku zakho Yeah. ezithi wena. So manje kuphelileke okokuthi umama unakekela wena Yebo. ngekwemali, nawe manje ke fanele Ngi- nihlangabezane Yebo. because lo mntwana owenu noba u2. Kunjalo. Yo, siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kodwa kuhlelo lethu. Yebo. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Thank you. Is the Black Life TV.